Mama uyiphendulelani le call ngoba uyabona ukuthi private. Akumina wathenga le phone. Ngizoyibamba le phone noma inini mangifuna mina. Mama kodwa nje kuyafuneka ukuthi ungihloniphe. Oh, seniyahlonishwa Siphamandla. Usufonela kotatakho Siphamandla. Yini indaba Siphamandla ufuna njalo ukuthi lo mndeni uhlezi uphoxeka? Ngophi umndeni mama? Akhuluma nami kanjalo. Yini mina engiseke ngayenza ukudicelela igama la ekhaya wena ongakazi uyenze? Yini le ekwenza ubambelele kangaka kuyigcineni le ndoda angayazi? Ingoba ngubaba wakho Siphamandla, imini bakwakho. Imini okade kukhulisa la Siphamandla, ngingenalutho, ngingedwa. Mina ngisazi ukuthi kumele ngikomelise ngoba phela ngazi mina. Kodwa into engiyaziyo mina ngilethanga la emhlabeni. Hayi ngebhadi emntanami. Bafonile abantu bakho bakatatakho. Awushaye phansi mfana wami. Ngoba nale mniningwane ebhedayo kade uhamba uyixosha ubanikeza yona ayihlangani akho baba nje wamthola. Futhi ngiphinde Siphamandla ngizwe nje ukuthi uhamba wenza lo msangano ohamba wenza la. Lungile mama, ngiyakuzwa. Kodwa nayo into engicela ukutshela yona. Futhi ngiyacela lamagama engizowasho kuba kulondoloza imihla yonke yokuphila kwakho. Ngizomthola ubaba ongizalayo. Noma ngathi uyona into okugcina engiyenzayo empilweni kodwa ngizomthola yena. Ngisiza uma nami ungiseke simthole. Noma usuke endleleni yami. Kodwa yena ngizomthola. Sokhulumile ke Khehla. Ake ngisuke. Garage, yeah. Nine. Uyabona la umncintiswano webhola lo. Udlala zonke lezi igodi zala eBackville. U5 ngapha no5 ngapha. Ayithe mangicabanga kahle ngicabanga ukuthi wena ungabe indoda right ukwenza lento. Inkulungwane ezishumi zamarandi. Esizothi ke base siwindile bese siyacazelana. 70-30. Wow, Pramike. Wazobona ububelo ngiyabonga Pramike. Imanga ikanje lento garage. U7 wami u30 wakho. Hayi ngeke Pramike. 50-50. Hayi ngizomboba. Musukudlala ngami Pramike. Okay. Okay, kulungileke. Asenze kanjenako. 60-40. Ngaraje ithuba elingayizivele leli uyabona leli thuba lokhu uhlanganisela abafana mosubahlanganisela bese ulanda lo yathisha inhloko lapha phezulu abuye izilenzansi ila khona uzoveza khona ikhona lakho qinisile kuzomela ngithathele ekhanda lo yeah ila uzothola khona idoho ke ingakho kumele sibambe iqine yabo manje kumele ngihlanganise insizwe ezisikhombisa Pramike bese kuyiqeqeshela ukuthi aziwini Manake manje phela ufesile lapha epolice station. Ngizothini mama sebangibiza. Usithatha isikhathi sokuqeqesha labafana. Angithi abakafoni epolice station. Cha abakafoni. Yeah, manje nayi imali la Garage. Shona, lobuqili bakho benzayo lobuqeda nini? Ngizonga ma. Uyihlisile ingane umuntu chef. Manje mawusuzokhula bakahlonga nokudlula mina, indodakazi yakho. Impela uqinisile. Wena uyindodakazi yami. Uzalwa yimina qobo. Uyabona umkhwenyana ungamenza isilima. Mina wavundla kwesami isibeletho ngikwazi kahle Makodwa ngisoze mina ngayenza leyo nto. Ngihlanganise. Ngalinga ngisanganise ungenze ngihambe ngiyotshela ukubheka umntana wakubheka wonke ihlazo sithele kulona sezona Ngabe ngazama ukumlimaza. Phela nje ubeka ukuthi aphuthe umshado wakhe. Shona wenze ngifaka umuthi esiphuzweni sakhe. Bekumele uthalale nje kuphela ma ilokho nje mabuyi ubufuna ubulala ingane yomuntu akahambanga mangenxa yami abaphansi abamenze wahamba abaphansi babonile ukuthi akawufanele lo mndeni manje sabaphansi mama mina ngiyena umbulali usakuyena ngempela uhudula abaphansi ubafaka kulo msangano wakho mabuyi ingane yami kwanele awuyenzi lento yenza awusithini ngehlazo